Ukwasula kukaFloyd Shivambu kufana nokushona kukaMama, kusho uJulius Malema. I-EFF iphinde yabhekana nesinye isihluku njengoba iphini likaMengameli wayo nomsunguli wayo uFloyd Shivambu esula eqenjini. UShivambu uthumele incwadi yakhe kumholi weqembu uMalema ngoLwesithathu emazisa ngokwesula kwakhe eqenjini. "Mfowethu," kusho yena, uthe uShivambu uzohlala engumfowethu ngisho esephekishela ezombusazwe ngendlela ehlukile. "Siyisungule ndawonye le nhlangano futhi ngimtshelile ukuthi ukwesula ku-EFF kufana nokusula kuyena ngoba yinhlangano yakhe le," usho kanje. I've decided not to renew the membership of the EFF because I will join and participate in Umkhonto Wesizwe Phezu Party. kwemibiko mayelana nokuhlukana phakathi kwabaholi bamaqembu amabili, uMalema noShivambu ikugcizelele ukuthi ubuhlobo babo bohlala buqinile futhi akukho lutho olungeza phakathi kwabo okanye olungangena phakathi kwabo. I-EFF ngoLwesine ibize isithangami sabezindaba esiphuthumayo eWinnie Madikizela Mandela House eMarshalltown eGoli iqinisekisa lesi simemezelo. UShivambu uthe ubulungu bakhe eqenjini sebuphelelwe isikhathi, ngeke buvuselelwe. Ubuye basula njengelungu lephalamende. "Ngeke ngenze noma ngisho lutho ukuxegisa inhlangano esiyisungulile," kusho uShivambu enkulumeni yakhe. uMalema uthe uyasamukela lesi sinqumo athe ngesokuzithandela. Uthe uzojoyina iqembu likaMengameli Jacob Zuma Umkhonto Wesizwe kodwa akazange aphumele obala ngokuthi uzobe ekusiphi isikhundla. UShivambu uthe ubulungu bakhe eqenjini sebuphelelwe isikhathi ngeke buvuselelwe. Ubuye wesula njengelungu lephalamende. Ukusula ku-EFF kufana nokusula kuyena. uMalema uthe ngosuku ayonquma ngalo ukubuya wamukelekile ukwenza lokho. Ubengelona ilungu, ungumsunguli. Umholi we-EFF uJulius Malema ufanise ukwesula kukaFloyd Shivambu nokushona kukanina. Wengeze ngokuthi umnyango we-EFF uzohlala uvulekele uShivambu. "Kumina akulona nje icomrade kodwa ungumfowethu futhi uyohlala engumfowethu," ngisho yena eqhuba ipolitiki ngendlela ehlukile. "Sisungule le nhlangano ndawonye. Ngesikhathi engithumela incwadi izolo ngezwa ubuhlungu obufanayo ngesikhathi ngithola izindaba zokudlula kukamama emhlabeni," kusho uMalema esithangamini sabezindaba ngoLwesine emini bebadi. Nakuba uMalema engaziphathi kahle, uthe uShivambu akasoze abe yisitha seqembu. Iqembu libize isithangami sabezindaba ekomkhulu lalo eliseMarshalltown ngoLwesine ngemuva kwemibiko yokuthi uShivambu uzolishiya iqembu. Ngesikhathi kuqhubeka isithangami sabezindaba, uShivambu uthe isinqumo sakhe sokungabuvuseleli ubulungu bakhe bekungelona ivoti lokungathembi iqembu. "Ngicela ukuthi ngikhishwe kuzo zonke izikhundla engiziphethe ku-EFF. Ngiyohlala ngibazisa futhi ngibafisela impumelelo, kanti amalungu e-EFF Student Command azosamukela isinqumo engisithathile," usho kanje. Ilungu le-EFF ePhalamende, uJimmy Manyi, naye usenqume ukujoyina iqembu lomkhonto wesizwe, kanti uMalema ukholelwa ukuthi baningi abanye abazolandela. I-MK Party iqinisekisile ukuthi uManyi noShivambu bazojoyina, batshalwe ngokulandelana ngokwamandla abo kanye nobuchule babo. Esitatimendeni ithe, "Njengobuholi sicela ukuthi wonke amalungu omkhonto wesizwe awamukele lamaqabane amabili anenqubekela phambili njengoba eqala ukuba yingxenye yokuqhuba i-ajenda yenguquko. Sibafisela okuhle kodwa njengoba bewuxosha umkhonto baqhubeke nokulwela inkululeko yabo yabantu abacindezelwe nabancishwe amathuba ezweni lethu." Lokhu kuphuma kwe-EFF kuza ngemuva kwezinyanga ezimbalwa kukhishwe i-EFF njengeqembu lesithathu ngobukhulu ezweni. Iqembu le-MK lidlule i-EFF liphinde libe yiqembu eliphikisayo ngokusemthethweni ePhalamende likazwelonke ngenxa yesinqumo se-DA sokujoyina uhulumeni wobumbano lukazwelonke. Iqembu lizophinde liqoke ubuholi obusha ngoDisemba kanti uMalema uthe uzophinde angenele ukhetho. Bekulindeleke ukuthi uShivambu aphinde angenele ukhetho lokuba yiphini likaMengameli. Kuthi uMbuyiseni Ndlozi noMarshall Dlamini babambene ngamakhanda kwesokuba ngunobhala jikelele. Abangaphakathi eqenjini kudala begqamisa ukungezwani phakathi kukaMalema noShivambu. uShivambu useyiphini likaMengameli wokuqala noyedwa we-EFF selokhu yasungula ngo-2013. Wayaziwa njengomuntu obalulekile ekubumbeni umgomo weqembu, kanti i-EFF Student Command edumile kwaba umqondo wakhe. Uphinde abe ngusotswebhu we-EFF ePhalamende kanti kulindeleke ukuthi esule kulesi sikhundla. Ngenyanga edlule, uShivambu noMalema baqokwa encwadini efungelwe yowayeyisihlalo we-VBS Mutual Bank uTifiwa Matodzi ngokuthi uzokhokhelwa izithembiso ezivela e-VBS ezivuna i-EFF. Kusolakala ukuthi bakhokhelwe ngokungasebenzisi ipolitiki uma bebhekene ne-VBS. Good afternoon.
Lezi zindaba ubuzifundelwa uNothi kaMaphumulo. Stay connected, stay informed. Lezi zindaba ubuzifundelwa uNothi kaMaphumulo. Stay connected, stay informed.